Ngikubingelele mlaleli futhi ngikwamukele kwi-channel yethu ezinohlonze Trending News engena manje-ke zithi udidekile umndeni ngamadoda afika avula ibhokisi likamufi base baxolisa. Basale bekhungathekile babesenkonzweni ngesikhathi kutheleka amadoda angaziwa ngosuku lomngcwabo eyifihle ubuso. Afika avula ibhokisi aseyaxolisa amaqeda ashaya achitha. Ngalolo suku-ke kuthole ukuthi kwakufihla umnumzana Zakhele Dube owayena 40 years obenamatekisi amabili. Inkonzo yomngcwabo bisemagcekeni kube kamufi eXhopo. Kube sekuvela-ke uthi umufi waxina ukugula isikhathi esifushane nje ekhala ngekhanda kwase kuphela kanjalo. Unina kamufi uthi inkanankana yoqobo into ayibone yenzeka kufihlwa indodana yakhe. Umelandisa-ke uthi inkonzo yomngcwabe ibisinesikhashana impela iqalile ngesikhathi bebona itekisi elibomvu lima egcekeni kwase kwehla abesilisa abane. Uthe bebephethe ibhamu kodwa kubonakala ukuthi abazile ngempi. Bese qhubeka-ke unina kamufi ethi behle etheksini beshesha ngaleso sikhathi bekusaculwa. Bangene baqonda ebhokisini bamisa nokucula. Baxolisa nakubazalwane ngokuphazamisa inkonzo. Bavula ibhokisi baxolisa kumntanami balivala base bayaphuma bahamba. Eqhubeka nje uthi yaqaphelile kulamadoda ukuthi abeyizidlakela wathi kodwa namanje kusaduma ikhanda kuyena ukuthi bahlangana kanjani nendodana yakhe. Ngokuthi indodana yakhe ibingayena umuntu odlame kodwa ibithanda ukuthi kube nokuthula noma yikuphi lapho eqhamuka khona. Bese chaza-ke futhi ukuthi ukushona kwendodana yakhe kumlimazile kakhulu emphefumulweni wakhe ngoba ubesenhlizweni yakhe kakhulu. Ubesethi futhi-ke yona yedwa ingane yomfana bakade nayo ayikho enye laba abanye abathathu amantombazane kuphela. Udadewabo kamufi unkosazana Silindile Dube uveze ukuthi ubhuti wakhe ushona nje ngonyaka wedlule uke wathunyelwa imlayezo kwiselula yakhe ngenombolo engaziwa esatshiswa. Ubesethi kanjena-ke wangitshengisa umlayezo wokuqala owawuthi uma engayiyeki lento ayenzayo uzohamba emhlabeni, kanti owesibili wawuthola wawumazisa ukuthi usezohamba emhlabeni ngoba unekhanda eliqinile. Uthi wambuza-ke umfowabo ukuthi kwenzakalani kodwa uthi akazange ayithole impendulo eqondile kuyena. Uqhuba futhi uthi umufi wamphendula ngokuthi akwaziyo yena ukuthi akanaso isithi. Nokukhathazeka-ke kanye nokudideka kasisi wakhe ubeseqhuba-ke ebuza omunye wabangani bakamufi ukuthi kukhona yini akwaziyo ngabathile abahlela itulo lokusoconga umfowabo. Uthi bamangala kakhulu-ke uma ebabuza ngalokho. Kunalokho bathi umfowabo akakaze abazise ukuthi uthole umlayezo emsabisayo. Uthe kodwa ukufika kwalamadoda kubashiye nemibuzo eminingi engenayo impendulo. Kanti-ke nomfundisi Zakhele Xulu obephethe inkonzo uthe akathanda ukuphawula kakhulu ngalolu daba kodwa wathi akubonile kwenzeka uyoxoxela amagwaba abechobana ngoba ukholwa ukuthi ukhona umlayezo lamadoda abewudlulisa.